Ngasithi yeah. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, saints, for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakaDlamini. Siyabonga kakhulu, bantwana benkosi, for joining us. Yes, this is another wonderful opportunity. Siyabonga kakhulu, bafowethu. Thank you so much. Thank you so much. You have no idea how much are we appreciative for your continued support each and every time when we say we are this side, and you always make it a point to come join us. Sibonga kakhulu, bazalwane. uNkulunkulu makanibusise, makanifihle nonke lapha emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by umfowethu esinaye lapha namhlanje ozosilandisa, eseke sathi ukuxoxa nje of about his story, izinto ezike zathi kumehlela, kodwa ke uyena ozokwazi ukuthi asibalisele kangcono, asixoxele kangcono ukuba kusukaphi, kuqalephi, njalo njalo, kuze kufike la esikhona. Overall nje, the biggest reason for him to be here, so he'll be able to share it with us egameni lika Jesu Kristu. Today ke, njengoba ngisho ngithi ke nginaye la, uzosi-introduce yena kangcono egameni lika Jesu Christ. But before that, let me just pray and then we go straight to our today's conversation. Heavenly Father, we thank you for your grace, precious God. We thank you, Lord, uNkulunkulu wethu oyingcwele, egameni lika Jesu. Thank you, Father, that you are here with us. We pray, uNkulunkulu wethu oyingcwele, that your grace, your power, uNkulunkulu wethu onamandla, we pray that it covers us as we are about to talk. uNkulunkulu wethu oyingcwele, we pray kuba kuvele namandla akho kuzona zonke izinkulumo, uNkulunkulu wethu oyingcwele. In the midst of all, uNkulunkulu wethu onamandla, we pray ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. MfokaZuma, asithathe ithuba sikubingelele and thank you for coming. Ah, kubonga mina. Niyaphila? Yes, siyaphila. Wena unjani, mfundisi? Siphila kakhulu, mfethu. Mhlawumbe sikunikezele ithuba nje uyibingelelele kubabukeli bethu emakhaya and then bese usipha ne-introduction yakho, ba balo sinaye lapha namhlanje, and then bese sizobe sesingena straight enkulumeni yethu. Oh, ngiyalibonga ukuthola nje lethuba elihle kangaka. Is he fine? Okay. Yeah. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi, ngokuthola ithuba elihle kangaka nelikhethekile ukuthi ngibe phansi kwaleli khaya lakho. Kubonga nje ngomusa kaNkulunkulu all the way ongigcinile kwaze kwangakwafikelana. So ngokuzethula ngokukhulu nje ngathi qaphu qaphu, ngigama nguSigni owakaZuma. Ngokuhlala ngihlala endaweni yase Alexander, but ngokudabuka ngidabuka endaweni yase KZN, endaweni yaseMlazi. Yes. Ufike nini la KZN, la eGauteng? Ngifike ngo 2005. Yebo. Ukufika kwakho vele kwakuba ukuthi uzo usuzohlala ngapha full time? Kona heish, kuningi ngoba ngangingezeli ukuzohlala, kodwa ngoba ngenxa yesimo engangikusona eKZN, ngoba bengihlala nobaba ne-stepmother, uyabona. Wathi ubaba ngcono ukuthi ngikhethe ukuthi ngibe sezandleni ezi-safe, angize ngizohlala ngapha nomama. Oh. Yes. Oh, ngale KZN bebungahlali nomama, noma umama nobaba behlala ngapha eGoli? Umama ongizalayo uhlala ngapha eGoli, behlala nomama amzalayo. So ngale eKZN bengihlala nobaba ne-stepmother. Yes. So indaba yakhona nje ngizothi ujanti janti nje kancane, yabona. So mina bengihlala nobaba after ubaba ethenga umuzi endaweni ka W. Besihlala kazethi phambilini nobaba omncane. Mesihlala nobaba omncane, kusho impilo ibiyinhle, uyabona. So kwafika no aunt wethu wakadladla, kodwa uMark oMazuma. So sahlala sonke lapha kwazethu, uyabona, su 3. Ngafunda izinto eziningi, ubaba ngifundisa ukupheka nezinto eziningi, uyabona, izinto ezikanjalo. So wathi, "Hayi, ufuna ukuthi ube indoda, uqine," izinto ezikanjalo. So ubaba ngenxa ukuthi, okay, fine, ube enesifiso ukuthi one day uzoba nomuzi. So kwaba khona umuzi awuthola ka W, yabona. It was nge 2002. Oh, yes, 2002 safika khona ngeyi-2 zaka February. So mesihamba isikhathi, ubaba lokho engangibikela ukuthi, hayi eish, la umama omncane uNozipho kaNkabindi uyahlukumezeka la kaChi, bamhlukume, uhlukumeza umalume wakhe, yabona. So ngathinteka enhlizweni ukuthi, hawu nkosi yami. Umama unabantwana bakhe abayi-2, yabona, bahlukumezeka, yabona, abantwana ayi ngenxa ukuthi basesebancane, angifuni ukuthi bakhulele under ukuthi babe traumatized abantwana, ngcono ukuthi babuye bazohlala ngapha, yabona. So uma ngisakhuluma nobaba, ngithi, "Hayi baba, what why uma engazohlala ngapha?" Wathi, "Inhliziyo yami uyayibona lento uzoyifaka kuyona ukuthi iyoba njani ekugcineni." Kwafika nje izwi lana, ngithe senginoma sengilele, lalokho lifika lelizwi ukuthi uyayibona into, isimo esinzima oyoyifaka kusona ekugcineni. Hayi, ngiphume, ngivuke, ngiyogeza ubuso, ngithi ngiyaqalaza, ngibone umuntu endlini. Iphinde liphinde likhulume lelizwi, lethi, "Uyabona lesimo esinzima oyoyifaka kusona ekugcineni, uyokhala ekugcineni." Ngavele ngakhala inyembezi non stop. Ngithi, "Hayi, mhlambe yayithi ubani lo khuluma nami kanje?" Ngithi, "Mhlambe inhliziyo iyangilahla or anything." Iphinde lifike futhi noma sengilele lelizwi, lithi, "Uyasazi isimo esinzima oyifaka kusona ekugcineni. Ungabona kukuhle manje, but ekugcineni uzokhala." Yazi, ngakhala. Ngabuza omunye umfowethu ukuthi kahle kahle lichaza ukuthini lelizwi. Uthi nje izwi leli elivela phezulu enkosini liyakuxwayisa. Ngamanye amazwi, kunesimo ozobe uba kusona ongeke uzukujabulela ukuthi ngelinye ilanga ungafisa omunye umuntu abe kusona. So wena ubuyitshela ukuthi uwena, kanti cha, akusikuwena. Leli zwi livela enkosini, liyakuwona kahle kahle. Yini le ufuna ukuyenza le uNkulunkulu angathokozi ngawo? Ngamtshela, ngathi, "Hayi, abantwana laba abancane basekhaya abahleli kahle la, umama la ehleli khona." Wathi, "Umama angawuhlala kwenye indawo ehlotshweni or anywhere, ungamvumeli ukuthi ayohlala lapha endlini, ngoba one day uzokhala." Athi lapho ngayithatha, ngezwa ngifuna ukuthi mina into engangenzela ukuthi ubaba ajabula nabantwana basekhaya bajabule, babe sendaweni efudumele, safe, yabona. Kanti uzohamba hamba isikhathi, izinto ziba nga the way engifisa ngakhona. Zashintsha izinto, umama wangijikela esesendlini. Kwahamba nje isikhathana nje, wangijikela, kwaba khona ingxabano endlini. There was a day lana, ngomusa kaNkuluNkulu, ubaba wathi yonke into iseyenzeka la endlini, ukhathele, wasikhipha isibhamu, wasibhekisa ngakumina. Uthe mesibhekisa ngamina, sangadubula isibhamu. Wakhala, wathi ufuna ukuyidubula yena. Wavele wafikelwe inyembezi, wathi yena sekahlukumezeka kakhulu lento ayihlukumezeke. Ngakhumbula lamazwi, leli lizwe lelingona, yabona. So uthe mekufika lapho ke, excuse me, mekufika lapho waphumela ngaphandle. Uthe mesiqhumisa ngaphandle, isibhamu saqhuma, yabona. So ngabona ukuthi hayi, uNkulunkulu ngempela ukhona, yabona. So ngalelo langa lelo yenzeka leyo, ngangumuntu othanda every time ukufast, because ngaqala ngoba encourage ngalo baba lo, the late NJ Sithole, yabona. I encourage myself ukuthi ekhuluma ngo21 days ehleli noNkulunkulu, because I was encouraged lokho ekhuluma, ngimamela amakhasethi akhe. So ngaqala lapho ukufast boma 5 days, 15 days. The fasting kwase kuyinto zami, it was like a toys to me, because ngabona isimo ukuthi lana endlini uzogcina sekuphuma isidumbu. Wabona indlela engangihlukumeza ngaphansi kwaso umama lo mamncane, wengafuni ukuthi ngifunde. Every time ngibethi ngiyafunda, ngithatha iy'ncwadi zami zesikole or nama homework, athi, "Hayi, ucela ukuthi uzokhuluma nami." Ngithi, "Mama, uzokhuluma nami ngoba nama homework." Athi, "Hayi, uzokhuluma nje isikhathi esincane bese ngiyakuyeka." Aqala undendende, athi mina ngimele umama wami la endlini, washa kwacima yini, ngimbangi yakhe na, yabona. Ngithi, "Mama, mina ngicela ukuthi nje sobuye sikhulume ngesinye isikhathi lezi ndaba. Ngicela ukuthi ngoba nama homework accounting." Athi, "Ngizobe ngubhala umsebenzi wesikole." Mhlawumbe uzokhuluma from 7:30 until 9 o'clock, understand? Mengithi ngithatha iy'ncwadi zami, aqonqothe ekamereni la bengilala khona, athi, "Hayi, sengacisha, sengalala." Leyo nto iyangihlukumeza kakhulu. I remember there was a day lana uthisha wangena, wathi ufuna bonke laba abangawubhalile umsebenzi bame ngenyawo emadeskini la bekhona. Wama sezulapho uthisha, wangibamba, wangiphula uthisha iplango le desk, lavele kwaphuma nje ipiece, yangihlaba la ezandleni, igazi laconsela eshethini. Ngacela kuthisha ukuthi ngicela ukuthi koshintsha ishirt ngoba sengingcose nevest ngaphansi limhlophe, yabona. So ngahamba ngaye ekhaya, thesu kulapho ke ngathola umama uyawasha ngaphandle. Mengithola ukuthi hayi, ngicela ukuzoshintsha, ngiwashe nale shirt, ngikwazi ukuthi ngibandishe la, liyavuza negazi, igazi lalibleeda kakhulu. Thesu kulapho ke wathi umama mangiphindele esikoleni nginje, cabanga nginegazi. Ngathi mina, ungavuma na umntwana wakho ukuthi aphindele nje? Ngabona ukuthi eshintsha nasebusweni babovu amehlo, athi mangiphindele esikoleni, ngeke ngize ngingene nokungena. Wakhiye egeyithini, wathi ngingangeni. Ngaphindela esikoleni nginjalo, ngikhala inyembezi. Ngathi, Nkosi yami, ngifaka okunye ubuhlungu la, kube ngalilalela leli zwi leli elalikhuluma nami lingiwona, ngaba ke isimo asikho kanje. There was a day lana angibizela khona abantu ukuthi bazoqeda ngami. Omunye weza ephethe lo cebelemba, uyabo, lo celemba lo unesibambo eside. Bafike bakokoda labantu, bacela ukuthi ubani uThulani. Ngathi yimina, kuneni igama lami lakaThulani, but angilisebenzisi. Sesikulapho uma ngivula umnyango, babuka lesithombe, babuka mina, bathi hayi, akusiyena lo muntu esimfunayo. Babuka isithombe, babuka mina, bathi akusiyena lo muntu esimfunayo. Thesi kulapho ke wangena, uthe meqonqotha evula umnyango, wathola ukuthi ngikhona endlini. Ubuso bakhe, expression yakhe yashintsha, cause wesejabulile, ngezwe ehleke, ekhuluma nomunye umngane wakhe, athi hayi, izinto manje sezizohamba kahle yonke into. Uthe mengena endlini wabona ukuthi angikhona, kwenze njani, icebo lakhe lihlulekile. So kuhambe kahamba, wabona ubaba ukuthi hayi mani, isimo sesisihle kahle, ngcono ukuthi uhlala noma wakho eGoli. Ngakhuphuka kanjalo ngo-2005, ngahlala ke eGoli. So ngahlala nogogo nga nomalume, ngathi ukuzama ukufunda ngapha, uyabona izinto zanjani, ukuthi ngikwazi ukuqhubeka. Ngaqhubeka, ngaqhubeka, ngoba ngasuka le ekhaya ngenza ugrade 11, yabona. So kwakhona ke isimo sokuthi kusifisane nama financial constraint. Ugogo, uyabona, umuntu omdala kusebenza imoto, noma nomalume uyiqhubela itaxi, izinto ezikanjalo, ubheke nayo uyifamily yakhe, umakoti wakhe, izinto ezikanjalo. So ngazama ukuthi okay, ngiyofuna amatoho, beko bengimuntu nje ubephila ngamatoho, uyabona, izinto ezikanjalo. So ngomusa kaNkuluNkulu, ngiyabonga ukuthi umusa kaNkuluNkulu ungigcinile kwaze kwaba lesi sikhathi, uyabona, ingekho enye into. Ngiyabonga ukuthi nje ngokwamukela uJesu kwayisiza kakhulu impilo yami, ngabe kukhuluma nje kuthiwa angisekho nasemhlabeni. Oh, mfowethu, that's a powerful build up. Siyabonga nje mfowethu kakhulu. I think esinye ke isizathu esikhulu esisenza ukuthi sigcine sihleli lapha kulezi zitulo lapha namhlanje, sike sathi kuyikhuluma le indlela wagcina uzama ukuthenga ngayo indlu, njalo njalo. Mhlawumbe usilandise nangaleso story. Yeah, ngiyabonga ukuthi ya the kwakunomunye umfowethu engangazana naye ohlala, igama lakhe uNathi wakaMgaga. So ubafu ufika lapha endlini, baya, it was nge-26, yabo. Mayifika nge-26, uthola ngihleli, because balokho ngithandaza inkosi mengithole noma muphi nje umsebenzi, uyabona, because belokhu sengizamile, ngisebenza endaweni eziningi, baba ngama piece job, yabona. So ngomusa kaNkulunkulu ngicela kuyi reverse, ngathola i-contract kwenye company, bathi Aquazana, yabona. Mengithola i-contract kwi-Aquazana, ngomusa kaNkulunkulu, ngoba ngathi ngathandaza nje umthandazo, ngathi inkosi nami sengifuna ukufanya nabanye abantu, nami ngikwazi ukuyithengela isinkwa, bangiqasha, uyabona. So manje ke uSathane wangena, kwaba nabantu abangidistractayo, bathi hayi, sinomsebenzi la ngasekhaya ukuthi uzosebenza ecreche, kanti nami vele nginothando labantwana nokufundisa abantwana ngezwi kaNkuluNkulu, yabona, nokuthi abantwana bakwazi ukungisherela izitori zabo ukuthi kwenzekala nemakhaya, yabona. Yeah, these kulapho ke kanti eish, ngangale ngagcina sengiyeke kanjalo. Mengiyeka kanjalo, kanti umlungu wangibuza ukuthi, "Hawuzuma, uya remember la ubungitshela ukuthi uzoya khona le uma subhayiziseka, ngoba ngifuna ukuthi lana ukukusayina permanent la kulomsebenzi," yabo. Yangilahlekela kanjalo, bese ngumuntu nje ubesephila ngamatoho, izinto ezikanjalo. So ngisalindile, it was 20 2023 if I'm not mistaken, yeah, nge Ya, ngelo nge 26 zaka February. Afike umfowethu lona, athi, "Hayi, sizokubona, sicabangile, yabona." Ngithi, "Okay ke." Athi, "Hayi, la ubhuti lona ufuna abantu abazosebenza, yabona." So athi, "Hayi." Ngathi, "Hayi, lifake igama lami ngoba vele ngiyawudinga umsebenzi." Athi, "Hayi, kodwa kukwama TV uzokwazi na?" Ngathi, "Hayi, as long nje mokumsebenzi nami ngikwazi ukuthi ngingenise isinkwa, ngoba yabona nale endlini akusebenzi umuntu, yabona." So ngajabula, athi, "Hayi, angifake kanjalo." Siqhubeke, siqhubeke, siqhubeke isikhathi, ngisebenzeke, siqhubeke, sisebenzeke, yabona. Imali engiyitholayo ngilahlela, ngikhokha netithe nasesontweni. Ngithi nje, "Inkosi, ngiyakuthemba," wabona, izinto ezikanjalo. Angikhohlwa futhi nokuxhuma nobaba, ngimcheck ukuthi, "Baba, unjani ekhaya?" Athi, "Hayi, sihleli kahle, siyajabula nathi, siyakhumbula, uzoze ubuye nini la ekhaya?" Ngithi, "Hayi baba, ngiyazi ukuthi umama akangifuni ukuthi ngize ngizohlala ekhaya," yabona, izinto ezikanjalo. Ngathi nje solokhu sixhumane ngefoni, izinto ezikanjalo, yabona, wabona. So ngithi, "Hayi, how about ukuthi mina ngiye kamkhulu?" Yabona. Athi umkhulu, "Eish, ngisazokhuluma nomkhulu," yabona, izinto ezinjalo. Lwagcina liphelele kanjalo ukuthi ubaba uzokhuluma nomkhulu. Hayi, soke siqhubeka isikhathi, soke siqhubeka isikhathi, kwaba nombono, yabona. Kamtshela ubaba, "Baba, ngibona embonweni uyagula," yabona. So athi baba, "Hayi, mina ngiright." Ngithi, "Baba, yini? Ayikho inkinga ekuhluphayo, okukhathazayo or into esemzimbeni ukuze ubone udokotela ukuze izinto zibe right?" Athi, "Hayi ubaba, ngiright," izinto ezikanjalo. Hayi hayi, qhubeka, qhubeka, qhubeka isikhathi, qhubeka, qhubeka isikhathi. Athi, "Yazini, eish, ngihlushwa amathansela," yabona. Ngithi, "Baba, let me pray for you, understand?" Ngithi, "Bamba la o o o o o o lo la kubhlungu khona." Mebamba la ubaba la kubhlungu khona, ngisakhuluma naye, azwe ipain idisappear. Athi ubaba, "Ngimenzeni?" Ngithi, "No man, angimenzanga lutho, amandla kaNkuluNkulu, bonisa amandla kaNkulunkulu." Athi, "Awuzange uthandaze uthi, 'Baba, egameni lika Jesu,' all of the sudden ipain ya disappear? Yini lo oyisebenzisayo or uthwele na?" Ngithi, "Cha, ithini ngikutshele baba, mina njengendodana yakho ubuyazi ukuthi bengikhonza uNkulunkulu. Iwe movula nase wardrobe lami la uthola izinto zikaNkuluNkulu. So uNkulunkulu ngibusise ngesipho so se healing, understand?" Wajabula ubaba, wathi, "Hayi, ayisengikhulisile, ngiyabonga." So hambe hambe isikhathi, alokho engitshela ukuthi, "Hayi, since wangikhulekela ngiba right nasemzimbeni, nalamaphupha bengihlupha amabi, ngi right." Ayi, ngikhatha nje story short, ubaba ajabule. Hambe hambe isikhathi, ubaba ngifonela, athi, "Ayindodana, ngiphathekile, yabona, kunento engayizwa kahle la emzimbeni." Ngithi, "Ayini baba?" Ne athi, "Hayi, bathi ba check odokotela, babona lutho," yabona. Hayi, ngithi mengithandaza, ngithi mengithandaza, ngithi, "Baba, ngibona idliso kwi system yakho." Athi, "Idliso?" Athi, "Ulithatha phi idliso?" So uthe kulapho ke, hayi, athi, "Okay indodana." Ngithi, "Ngifuna ukukusiza ke baba," yabona. So hayi, ngikhulume nomama ongizalayo, ngithi, "Hayi, asimsize ubaba," yabona. So kwaba khona imithi esimthengela yona umama, kwakhona la ehlanganisa khona izinto ukuthi akwazi ukuthola, yabona. Samsiza kubaba, yabona. So ubaba ayiqhubeka, qhubeka udaba. Hayi hayi, ubaba lokhu athi, hayi, usekwazi nokudla, because phambilini benganguyeni nokudla. Hamba hamba isikhathi, athi, hayi, nasemsebenzini la ka Toyota la esebenza khona akasayi ngoba uyagula, untekenteke, yabona. So inhliziyo yami bebhlungu, yabona. So maybe ngithi, "Inkosi, ngicela ukuthi nje ubaba umsindise," yabona. So ngifast each and every day, ngikhuleka up until it was his last day emsebenzini. Wamtshela umfowabo ukuthi, "I know aka resign ukuze kube khona imali azoyithola," yabona. So ngathola ke imali evela ka Toyota. It was 100,064 years, imali engabe it's 100,000 years, if I'm not mistaken, and 64 rand, yabona. So mengithola leyo mali, ngathi, okay ke, into yokuqala esemqondweni wami, kuba la ngihlala khona it's a family house, yabona, izinto ezikanjalo, yabona. So akusiyindlu enkulu, yabona. So umama uhlala ngale, mina ngihlala ngapha, yabona. So leli room engihlala kulona bebe nokurentisa, kube kuba kube khona amasentana ukuthi akwazi ukuthi kube khona into yasesiswini ekutholakalayo. Manje akusekho umuntu, sekuhlala mina, yabona, izinto ezikanjalo. So ngafika, it was December 2024, after ubaba esedlulile emhlabeni, sesimbekile, yabona. So ngathola imali engango 7000 before ngithi izoba siyonke le mali. Thesu kulapho ke ngakwazi ukuthi ngithenge something. Ngathi, "Mama, nayo imali engitholile, nathi sikwazi ukuthi sijabule sifane nabanye abantu." Hayi, wajabula umama, yabona. So i-process engisengilindile, wathi ngey5 zaka February, hayi, ngibone ngilokho ngimfonela lo sisi, "Hayi, kuhamba kanjani ngendaba imali zakababa emsebenzini?" Nathi, "Hayi, khululeka, sizoyifaka noma inini," yabona. Sithi hayi, nangempela bayifake ngeyi-5 zaka February. Ngibona i-SMS notification efonini, yabona, ithi tidit. Hawu, ngithi ngiyayi-check, ngithi hayi, mhlambe hayi. Ngithi hayi, 157. Ngithi ngithi hayi, ithini, ngikhiphe i1000. Nangempela kuphuma i1000 ebhenki. Ithi hayi bona, hayi, yehlile imali, ilokhu ime njalo. Ngithi hayi, ngimfonele usisi, ngithi hayi, ngiyabonga kakhulu, ingenile le mali e-NBC, yabona. Hayi, mesiqhubeka isikhathi, the only thing in my mind ukuthi masibe nekhaya, yabona, ngithole indlu, yabona, kuze nami noma thiwa ngiyathatha unkosikazi, kube khona la engizombonisa khona, nomama kube khona indlu, indawo azoyikhomba, azathi, "Hayi mntwanami, nayo indawo yakho usunayo," yabona. That's right. Yes, because naye ubelokhu eba nesifiso sithi, "Eish, ngiyafisa ukuthi nje uthole unkosikazi, ube nekhaya, nathi nami engizokwazi ukuthi kukhombe kunaku kamntanami," yabona, sithi kanjalo. Kuyisifiso sami esikhulu le ukuthi nomama ajabule. Hayi, the siqhubeka qhubeka isikhathi, ngey13 bangibiza emsebenzini, bangifonela, bathi, "No, sicela uze emsebenzini." Nangempela hayi, ngangisasebenza under inkampani bathi SI Group. Yes, i-deala ngama logistic, i-logistic, so i-deala ngama-truck, kuya offloadwa or i-stock esincane, zonke lezi zinto, ama-Pampers, ama-Johnson Johnson, Future Life, izinto ezikanjalo. Yes, it is. So yeah, makufika lapho ke, ay, it was ngey-14 Friday, yabona, ngizwa ngishaya uvalo, yabona. Bangifonela, bathi, "Hayi no, so ngene Longmeadow namhlanje," yabona. Ngizwa ngafuni kuye Longmeadow, but ngenxa ukuthi umsebenzi, yabona, ngithi hayi, mhlamba banganginike elinye i-site, kodwa eLongmeadow cha. Yabo, sesikulapho ke, hayi, ngiye emsebenzini. Mengiye emsebenzini, hayi, ngingene emsebenzini, hayi, ngiye emsebenzini, hayi, ngifike bangibingelela abafowethu, understand. Hayi, while sisabhizi sasebenza, hayi, umfowethu lo unathi angibiza, athi, "Hayi Zuma, kunobaba oqeda kufika khona manje." Ngithi, "Ubani lo baba, ufunani?" Athi hayi, abuza ukuthi awunayo na i-airtime, yabona. So ngayizolo ngithenge ama-airtime awu-4, ama-29. So ngasebenzisa awu-3, yabona, ngashiya eyodwa. Ngathi in case, ngoba umama ubezizwa engekho right, mina ngiyaxhumana naye. Athi, "Mama, usunjani manje?" Athi, "Hayi, since ungithengele la maphilisi ongithengisele wona e-Clicks, sengizwa ngiba ngconywana," yabona. Plus ngiyabonga ukuthi uyangikhulekela nokungikhulekela, izinto ezikanjalo. Ngithi, "Okay, fine ke, ngizolokho ngikufonela ngizwe ukuthi udlile na, usunjani manje," izinto ezikanjalo. So thesukulapho ke, athi, "Hayi, ubhuti lo ucela ukuthi ngimsize." Ngithi, "Ngimsize ngani?" Athi, "Anginayo na i-10 rand kunike ubaba akwazi ukuthenga i-airtime?" Ngithi, "Cha, i-10 rand anginayo," yabona. Ngithi, "Okay, nayo." Athi, hayi, isimo sakhe sibhlungu ngoba uthi ugulelwa umntwana, yabona. Ngithi, "Okay, fine," ngoba ish, indaba yokugulelwa iba sensitive kumina, yabona. So ngithi, "Hayi baba, na now i-20 airtime ye-29 no Vodacom." Athi, "Hayi, naw usebenzisa uVodacom." Ngimnika phone, mefona, ayafona, afona, aqeda, abafonele ekhaya. Ngithi, "Hayi baba, banjani ekhaya?" Athi, "Hayi, umntwana bamphuzise something ukuthi abe right," izinto ezikanjalo. Sesikulapho ke, ngithi, "Okay baba, hayi, siyabonga." Athi, "Hayi ndodana, okuze uhlale la wanomusa kangaka." Ngithi, "Hayi cha, uyabona uma uthinta ngeindaba zokugulelwa ngiba sensitive, that's why, ngoba umntwana uyisibusiso esivela kuJehova," izinto ezikanjalo. So athi, "Hayi baba, okay, fine." Hayi, silokhu esihlala nobaba, angibonise zonke izinto. Athi, hayi, udrive all over ema endaweni zonke. Athi, "Baba, hawu, hey, wawumuhle bo umsebenzi." Ngathi, "Ubaba ubani igama, ngoba uyafana nomalume wami, umalume Richard?" Athi, "Hayi, yena uSamsoni Tomak Menkobe, understand, yena uvele eVenda." Hayi ubaba, ngathi, "Hayi baba, okay baba, siyabonga." Athi, "Hayi baba, njengoba usungisizile ndodana, ngiyabonga kakhulu. Mina ngizokubuyisela le mali, ngizoyi-transfer into your account." Wathi, "Hayi, khululeka baba, bengukusiza nje ukuthi usizakale," uyabona. So ayisixoxe nalo baba, sixoxe nalo baba. Ngithi, "Baba, hawu, ngicela ukubuza abantu, akukho umuntu omaziyo around la uhlala ngakhona or one driver's license?" Yabona, athi hayi, kunomuntu esimaziyo ngoba usungisizile ngale mali, ithini simfonele umfowethu, yabona, osebenza eAlbertine. Ana ngempela simfonele, hayi nangempela, hayi aphuthuma ubaba, amfonele umfowethu, athi hayi, ngizoba nini nemali? Ngathi hayi, ngizokhuluma nabantu abadala ukuze kubona bangisize ngendaba yemali, ukuthi athi hayi, imali yokuqala kuzoba 1.5. Ngithi hayi, ngizohlala phansi nabantu abadala ngibacele, yabona, izinto ezikanjalo, ngingamtsheli ukuthi phela kunemali ekhona, yabona. Yes, hayi sikulapho, kwathi ubaba okay fine ke, uzothi usukhulumele nobaba umama nabomalume bese uza kumina ke. Hayi ngempela angenzele i-learners, yabona. So ngaya khona lapho, it was nge if I'm not mistaken nge-17 zaka February, yabona. So alokho efona ubaba, hayi kuhamba kanjani? Angimtshela, yabona. So nge-18 ngikhulume nobaba, ngithi hayi baba, ne nangu umngani uthi angimbuzele kuwena ngoba ngiyabona ukuthi usungenzela umsebenzi ukuthi ngithole i-learners, ngoba besifiso sami esikhulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngidrive, ngoba emakhampanini amaningi bangibuza ukuthi na nginayo na i-license. Sesikulapho ke, hayi ngempela, hayi nge-18 ntambama ngimtshela ukuthi hayi, ngicela ukubuza, uthi umngani, uthi umngani wami ucela ukubuza akukho na owazi umuntu othengisa indlu, yabona. So ubaba athi hayi okay, ngizokuzwela, ngizokubuzela ebantwini abaningi la ngihlala ngakhona, ezonke izizwe, yabona. So qhubeka, suqhubeka, qhubeka, qhubeka, qhubeka ilanga, on 18 ebusuku angifonela ubaba, athi ndodana, ngikuphathela indaba ezimnandi. Ngithi iziphi zona izindaba ezimnandi? Athi hayi, kunomama Modise othi uthengisa indlu la ngapha eSpring eThokoza, yabona. Ngithi okay baba, hawu siyabonga ngeindaba ezimnandi. Sesikulapho ke, athi ubaba okay fine ke, ngizolokhe ngathi baba okay, ngicela ungicelela amanamba kuze sikwazi ukuxhumana. Athi hayi, mina ngizoba umxhumanisi wenu kuze kube sekufikele emaphethelweni, yabona. Ngenxa ukuthi umuntu omdala ngiyamtrusta, ngiyamethemba ukuthi ubaba ohloniphekile, yabona. Sesikulapho ke, ngathi hayi hayi okay, ngizomela wena. Hayi nangempela wasenda amanamba. Hayi hayi ngithi hawu baba, iyona le ndlu lena? Athi hayi na, yes, iyona indlu le, uyabona. Ngibona indlu, ngithi hawu okay ke. Ngithi hayi, ngicela ukuthi ungisendele nengaphakathi lendlu, yabona. Athi hayi, nakanjani uzo solokhu esixhumana nalo mama lona na afike nobaba azongilanda ngemoto, yabona, izinto ezikanjalo, kuze yonke into ihambe ngendlela e-right. Athe uzohlanganisa nami nomndeni wami, izinto ezikanjalo. So excuse me, so ubaba angifonela, athi no, ucela ukuthi it was around ngabo 11:30, athi hayi, sebese housing. Ngithi okay, housing, okay. Ngaloso sikhathi mina ngibe ngiseSandton. Yabona, bengiseSandton. Athi ubase housing, ucela ukuthi ngilo ngimsize. Ngithi ngikusize ngani baba? Athi hayi, ngoba usese housing, ufuna ukuthi yonke into ibe segameni lami, yabona, bazokwenza i-paperwork. Ngithi okay fine. Hawu phela into the way bongixoxela ngakhona ukuthi okay fine, uzo uza la ekhaya, kukhulunywe, kuhlale phansi, bese sihamba sonke sokwenza i-paperwork, usohamba kuqala. Athi hayi, kuyaphuthuma ndodana, ngicela ukuthi nje ungisendele i-ID yakho ukuze ngikwazi ukwenza yonke into, yabona. So ngimhloniphe, ngithi hayi, ngoba ubaba omdala, ngimshuthele ngefoni ilona, ngimsendele ngivia WhatsApp. Abonge kakhulu, athi hayi, la housing yonke into ezodingakala okwamanje imali engange 5000, yabona. Ngithi 5000 eyani? Of course I don't, anginayo imali engako engizokunikeza yona, yabona. So i500 ingaba right na ukuze yonke into ibe segameni lami? Athi cha, hayi, i500, ahleke lo baba, yabona. Athi i500 incane kakhulu, ngeke kwazi ukuphusha wonke umsebenzi, yabona. Athi hayi, at least i1.5 ingaba right, yabona. So ngiyisend 1.5, yabona. So athi hayi, izodinga ukuthi ngigcwalise nalo bhuti lo owenza amaphepha, at least na athola u-cold drink. Ngathi okay fine, ngizokunikeza ke i-2000, i-right na? Athi okay fine, izoba right kakhulu, yabona. Kodwa yena ubekhalela ukuthi ingaba i-5000. Ngithi phela hayi, uyazi ukuthi la sisebenza khona asiholi, sometimes siyahola, kwesinye isikhathi singaholi, I understand. Ngithi phela ngizo phela angiphethwe nami, anginayo imali engango 5000. Uyazi ukuthi ngizoconsult abazali ukuthi ngikwazi ukuthi nangempela ngimsendele i2000 ingene inangempela, ayibona, athi hayi, nayi singenile. Ngathi okay fine, amaphepha wona nizongibona nini? Athi by 4 o'clock sizokubona. Hayi, sekulapho ke ngiqhubeke nokusebenza, ngiqhubeke ngizwe ngishaya uvalo man, yabona, yabona, uvalo lwakho lwangapheli. Ngithi hayi, ngithandaza ukuthi inkosi, olwani lolu valo, kuthuleke, olwani lolu valo, kuthuleke. Sekulapho ke, hayi, afika isikhathi sokuthi sishayise, ngiye ekhaya. Ngimlinde, ngimlinde, ngithi ngiyamfonela, hayi, ubaba ngisamthula, yabona, izinto kanjalo. Hayi, athi hayi ndodana, basuke bangitransfera ePhulukwane, umsebenzi, bathi ngiyothulula istock khona, bona. So by 4 o'clock ngizobe sengilapho eAlexander, ngizobeka itruck emsebenzini, then bese ngiba lapho ngo4, understand, kuwena nogogo lo, ukuze sikwazi ukubonana. Ngithi okay, fine, ngiyabonga ke. Hayi, ngabe ngibonge kakhulu. 4 o'clock washaya, tulo lo ba baba uSamson ukuphi? Akekho, understand. Ngizama ukumfonela, ngizama ukumfonela, akasatholakala. Kuthi late ngabo ma 12 ebusuku athi, "Ndodana, usungeza, asambe sobona indlu, ngipakele lapha ngase 8, wosa, ngizokuthatha ngemoto." Ngithi, "Baba, ngokukhulu nje ngenhlonipho, ngeke ngikwazi ukuphuma ngalesi sikhathi," yabona, izinto ezikanjalo, ngenhlonipho, and ngiyamhlonipha ugogo noma engasekho, indlu kagogo le ngihlala kuyo, yabona. Ngeke ngike ngiphume ngizezele umntarara, yabona. Ngiyalihlonipha leli khaya, ngihlonipha futhi nomama engale ehlala ngale ngaphambili, yabona. So ngiyahlonipha abantu abadala, ngiyabazisa kakhulu. Ngathi ngeke ngiphume nje ebusuku, ngiphume ngithi hayi, ngiyobona indlu. Why ungenzi ilanga la kusasa after mina sengiqeda ukuphuma esontweni? Athi hayi, sizozama ukuthi silenze, yabona. So ngimlindele ngesonto, ngimlindele ngesonto baba Tololo, yabona. So hayi, lo baba lo athi aye angifonele Monday emini, ngathi uyaxolisa kakhulu, umsebenzi umatasatasa, yabona, izinto kanjalo. Ngithi okay baba ke, ungicela ukuthi uze namaphepha, yabona. Athi hayi, amaphepha uzowaphatha, understand. Hayi, fike sihambe, sihambe isikhathi lokho engifonela, athi hayi ndodana, khululeka nje, ungawari, uma uModise so waletha amaphepha, size sibone nala uhlala khona, sihambe sonke nefamily yakho, nginithathe ngemoto, nginise la sihlala khona, bona. Athi uzulapho, hayi, ngilokhu ngimbekezela lo baba lo yonke into, ubufakazi bukhona la efonini ukuthi nge-19 ngamsendela imali engango 2000 into his account. Yeah, athi sikulapho ke, hayi, bangithumele futhi la bengisebenzela eWoolworths, bathi ngiyosebenzela eWoolworths eSandton. It was on Wednesday, yabona. So angifonele during the day, it was around ngabo 11:30, yabona. Athi no, uMamodisi uyacela bandla, yabona. Ngithi ucelani uMamodisi? Athi hayi, ngoba nabantu bayafika bayifuna nendlu, yabona, abantu abawu5 sebebonke, yabona. So bayifuna lendlu ukuthi ibe ngakubona abantu, noma at least noma ungakhipha u10000 or 20000, yabona. So ngokudinwa nawucasuka ukuthi eish, bangase usengibonisile endlini, ngithi vele ngicasuka, ngizwa ngifikele ukucasuka emoyeni wami. Ngithi hayi, yazini, ngoba phela imali ikhona, yabona. So belokho ngisebenza, ngalungisa nala ngihlala khona, ngoba bekuvuza, kunetha, yabona, izinto kanjalo. Ngathi inhlanhla iqala ekhaya, ngathi iqala la uqala khona inhlanhla, yabona. So into engahluleka ukuyenza ukuthi nje kwase kushoda iflow, ngoba kwakuney'mpahla ey'ningi, yabona. Yes, ngabona ukuthi mangiyikhipha ngaphandle, ngoba izulu, i-weather bi on and off kwesinye isikhathi, inetha, yabona. So ngakwazi ukuthi ngifaka amazenke, yabona. Kwashoda iminyango, yabona. Ngathi hayi, iminyango uzolokhe ngithenga izinto, ngoba angifuni ukuthenga izinto ngiyibeke ngaphandle, yabona, izinto ezikanjalo. Ngifuna ukuthi kwenze yonke into nje iphelele, yabona. So my main focus ukuthi ngithole le ndlu, then ngikwazi ukuthi ngibasize nasekhaya, yabona. So the sekulapho ngamsendela imali engango 47000. Usendelene lo baba? Yes, it was nge-26, isikhathi kwaku-12 emini. Umsendele ukuthi yani ke? Yena ubethi imali yendlu including nale mali. Yeah, ngoba uthe indlu i50000. Yes, hayi, ngimsendele lo baba, ngizwe futhi libuya lo valo ngamandla, lungishaya lo valo, lungishaya lo valo, lungishaya ngamandla amakhulu manje lo valo. Ngizwa ngifikele ukukhala, ngithi inkosi yami, olwani lo valo? Kunecala engilenzile, kanti liyakhomba ukuthi there's something wrong ngalo baba, yabona. Thesikulapho ke, hayi, ngimtshela ukuthi hayi, ngishaya uvalo. Athi hayi ndodana, khululeka. Uvalo phela mo kuzokwenzeka into enhle noma uzobhala i-exam umntwana noma ehlele edeskini, ushaya uvalo ngoba usuke elindele ama enzela ukuthi abhale ukuze ama result abone, ama decision, ngoba uvalo lusuke kukhomba ukuthuka ukuthi yonke into ihamba kahle. Ngithi, "Baba, hayi, hayi, ukhona uvalo, but lolo lukaso, hayi man, kubika there's something that's not engangisihlali kahle emoyeni, yabona." So athi, "Hayi, angangitshele bebe nezitori." Ngithi, "Okay, fine ke baba, sengikunikezile imali, ngicela ukuthi silungise ukuthi manje ngifuna ukubona indlu ukuze sibone kuqhubeka ukuthi kuhamba kanjani, yabona." Athi usuku lapho kathi, "Hayi, okay, fine, khululeka ndodana, yonke into." Hayi, lo baba lona ngimnikeza imali, but ngingabi nokuthula emoyeni wami, ngabi nokuthula, yabo. Ukuphazamisa nje kancane while lokhu iqhubeka. Yes. Le ndlu oyithengayo, uyile na wayoyibona ngale kweyithombe? Ukuya nje wena ufike wangena phakathi, wayibona, wabuka ngaphandle, wabuka ngaphakathi, njalo njalo? Cha, angifuni nje ukukhuluma iphutha. Ubaba ubelokhu engitshela istory, yabona, athi angizo angithi uyakhumbula ukuthi ngike ngakubeka ukuthi uzoletha amaphepha, wangawaletha. Wathi uzokuhlanganisa konke, sokwenza ilanga libe Sunday, sihambe sobona indlu ngoba sengibhadalile, yabona. Understand? Usetshele nama city forum lapho ukuthi indlu yakhona mayibeqapha ukuthi kungakho ongenayo, yabona, ngoba mina sengibhadalile ucash. Sesikulapho ke ngathi, "Okay baba ke, ngicela ukuthi indlu, ngoba sengunikezile imali, sengibhadalile, yonke into isikhona phambi kwakho, yabona, ngicela nje ukuthi wenze izinto eziright." Hayi, lokho ngitshela ukuthi, "Okay, fine, hayi, nginikeza isikhathi," yabona. So ngamnikeza isikhathi lo baba. Hayi, ayiza ngezitori, athi, hayi, umama sekashonelwe umyeni wakhe, kumele ukuthi ngimnikeze 10 days, abona, akwazi ukulo kwi-process. Angamnikeza u10 days, yabona. So ngatshela abomalume ukuthi, "Hayi malume, nalu udaba olukaso, bengithenge indlu somewhere, yabona, ngiyaxolisa ukuthi ngingantsheli, kodwa nangu lo baba engimhloniphayo ngithengele indlu, so manje akasafuni ukubuyisa imali yami, yabona." Hayi, simqale sithi, hayi, sicela imali ukuthi manje ngoba indlu akukho indlu esibonayo. Hayi, baze bamtshela umalume ukuthi sizoza la uhlala khona. Athi, "Hayi, mina ngumuntu omdala, ngeke zingemropho umsholozi, umntwana oright, ngiyabona ukuthi umntwana olungile, yabona, izinto ezikanjalo, mina ngisaba uNkulunkulu, yabona, izinto ezikanjalo." Athi, "Hayi, ngeke ngize emropho, umntwana ufike ngendlela eright, wangi-approacha ngendlela eright, wabuza ukuthi ufuna indlu, yabona." So kwaze kwawela kuMarch lokho esiyicela imali, ikhona zonke izinto la, lo sicela imali, athi, "Hayi, imali sisebenzisekile," uyabona. Thi sukulapho kumele lokho kuhamba kuhamba, wathi, hayi, ugogo lona sekaphethwe icancer, yabo, uyagula, bazomisa ePitori kwi-Marital Hospital, yabona. Wathi nje sicela ukuthi sibanikeze cause umntwana uDimakatso, uDimakatso akazi ukuthi imali ugogo uyithukusephi, uyabona, uyibekephi, uyabona. Ngimnikeza isikhathi futhi, yabona, lokho sihambe sihambe isikhathi, sihambe isikhathi, athi, "Hayi, ngokuphela kwaMarch sizoyithola imali," yabona. Salinda, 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 kwaze kugamanxela uApril. Wathi ngeyi16 za April imali sizoyithola yonke ngoba imali siyisebenzisekile, imali isiyonke ulobaba ayithathile, imali engawu 58000, yabona. Ngoba ngalokho ngimnikeza isikhathi, ngimnikeza isikhathi. There was a day lana wathi ngeyi27 zaka April sizoyithola yonke imali futhi bazoyisinika neinterest, yabona, ngoba manje siningi lesikhathi lokho epostpone izinto, epostpone izinto. Okay, sambekezelele, zafika i26, samfonela ngazo, "Baba, okay, njengamagama enkehli." Wathi, "Hayi, khululeka, yonke into eyimi ngomumo, imali ikhona," yabona. Samnikeza isikhathi, zashaya i27, "Baba, okay ke imali?" Athi, "Hayi, alokhu abeka lokhu nalokhu nalokhu." Athi ngicela simnike kancane, simnike i6 zaka May, yabona, ngoba umuntu obusy akasitholi isikhathi, uzolenza ilanga ukuthi sihlangane epolice station or anywhere or kuma public places ukuze akwazi ukusinikeza imali, yabona. Hayi, zishaya i6 zaka May, hayi, simlinde Alex Mall. Wathi ngabo ma 4 uzobe selapha, yabo. Hayi, simlinde ngo 4, luphinde lungishaya lo luvalo, yabona. Thezu lapho ke Kwaze kwashaya o7 simlindile, kwavalwa imall. Ubaba athi hayi, usazama ukudeposita imali, ufuna ukuyifaka ebank. Sathi it can't be, ngeke ukwazi ukudeposit imali enkulu kangaka kwi-ATM, wabona. Kumele ukuthi uze nebag uzosinikeza lana, khululeka, akekho umuntu ozosenza letho. The moment usinikeza imali, wathi hayi, uyasaba ukuza nemali and what if otsotsi bamkhombe ngesibhamu. Sathi wena gibela itaxi uze nemoto yakho la, sizo akekho umuntu ozosenza lutho, yabona. Sesulapho ke sagcina sibona ukuthi hayi, ngcono silolu daba silinikezele emaphoyiseni, ngoba abafowethu basebekwatile nabantu engisebenza nabo, bathi lo baba lo lento ayenzayo i-wrong, ewumuntu omdala. Why from the start mebona ukuthi lento ayikho, akubuyisela imali yakho, uzame kwezinye indawo, yabona. Sekulapho ke sambambisa, waboshwa nge I think it was nge ngavula icase nge 8, yeah, it was nge 8 zaka May, bambamba nge 13, bamvalela. So wakhuluma emaphoyiseni, wathi hayi, imali uzoyiletha, yabona. So bangitshela ukuthi mina naye angisakhulumi, ukuthi umthetho uzokwazi ukukhuluma nalo baba, wabona. So ngabekezela, ngababekezelela umthetho, jiki jiki, ngabona sekaphumile, bamnikeza ibail without ukuthi amaphoyisa angitshela ukuthi amnikeze ibail. Ngathula. Thesu lapho ke ngaqhubeka, ngaqhubeka, bathi hayi, bangisendela imessage, konke khona la efonini. Thesu lapho bathi ilona my first day ukuthi so appear ecourt izoba nge 3 zaka July, yabona. Saya ecourt, wathembisa incourt ukuthi okay fine, uzoyikhokha yonke le mali, yabona. Just kulapho ke ngathi mina okay, ngalokho ngimbona nge23 za zaka zaka July, ngathi mbaba ne, ngicela ukuthi ukhokhe imali yami. Wathi nje ngeyi4 zaka August uzolibuyisa yonke imali, even ibusibuye neinterest, yabona. So lokho ngalokho ngimbekezelele, ngimbekezele, bengilokho ngilo up until ngilahlekelwa umsebenzi lo wase SI Group ngoJuly, yabona, ngoba base bebona abafethu ukuthi thina siphelelanga, kumele ukuthi kuqhamuke omunye umuntu kwa another side ezolekelela, ngoba yabona siyashoda. Ngathi hayi, mina bafethu ngiyacela ukuthi ninginikeze isikhathi, ngoba yabona mina manje nifake ecathulweni zami imali enkulu le 58,000. Bathe siya understand ngempela. Ngaze ngamtshela nemanager, ngathi ngicela ukuthi nje ningibekezelele, yabona, ngisalungisa lolu daba up until ngalahlekelwa umsebenzi, yabona. So ngalandela lolu daba, ngalandela lolu daba lokhu ethembisa lo baba ukuthi hayi, uzoyikhokha imali, wayithembisa nengalo yomthetho, yabona. So kwaze kwafika ekugcineni ngeyi26 kufika ama trial ukuthi bayambopha, understand. So wangithembisa ukuthi uzoyikhokha imali. Usuku nje lokugcina sengiphethe, wangibiza, wathi imali ayiphethe u15000. Ngambuka emehlweni, ngathi lo baba na cha, mina ngiyingane uhlawulo, understand, ungadlala ngabo bonke abantu. Thesu lapho ke akanti akaphethe imali, ukhohlisa ingalo yomthetho. Mina igama engalibuzayo ukuthi why ukuthi ingalo yomthetho ikwazile ukufreeze ama account akhe, ingakwa imbona ukuthi umuntu onjani, sebam understand namaphoyisa ukuthi lokho okuncane ungaba noma u10000 bay transfer into my account. Angiphendulekanga kulo mbuzo kuze kube namhlanje. Ngaya nase police station after it was nge 28 zaka January, bangibiza e police station, yabona, umseshi ngakhuluma naye, wabona, wathi wabona ngathi awuphathekanga kahle. Ngathi mama, angiphathekanga kahle since ngo December, into ethi ukudla phambi kwami angiyiboni, ngiphila ngophuza amanzi, understand. So ngidla by chances, understand. So ngathi mama, kubhlungu kumina, yabona, singena kuJanuary, yabona, abanye bathenga izinto ezinhle, bese ngiplanele le mali ukuthi okay fine, noma imeyibuya ngakho i-double story la ngihlala khona, nomama ngimthengela something, ngithi mama nakho okuncane. Belokho ngilindile, angitholanga mali. Ingalo yomthetho ayibenzanga ubulungisa on my side, bambophile, mina ngisele nani, uyabona. So le mali Bengiplan ukuthi ngizokwenza izinto ezinhle ngayo, ngiqhubeke ngenze le license ukuze mengenza i-license ngithole nomsebenzi o-right, ukuze ngikwazi nami ukuyiphilisa, ngikwazi ukusupport umama, ngikwazi ukusupport nabodadewethu, yabona, yabona. So ingishiye ngiluze umsebenzi, ngaluza imali, yangishiya ngilimele, yabona, and lokubhlungu. That's why in decide ngathi ngizocela ubaba ukuthi angisize ukuthi mephuma lo mlisa lo ejele or bebemqala, ngoba bamnikeza isigwebo sakhe sa 5 years, uyabona. Ngayitshela futhi nenkantolo ukuthi makuthola ama items ukuze bathengise ukuze ngirecover imali yami. Abakwazanga ukubuyela me back ukuthi okay, fine, sithola lokhu nalokhu nalokhu, umsolwa uSamson Mengobe Thomak, na izinto esizitholayo esegameni lakhe siyazithengisa, Mr Zuma, ukuthi ukwazi ukuthola ingxenye yemali yakho, yabona. Noma kube ngathola 45,000 le enye, noma ngasayitholanga, bengizogculiseka, kodwa akakhiphanga even ne 1 rand. Ngabona ukuthi kubhlungu kumina ngilahlekelwe, ngimxolele futhi, yabona. Ngabona ukuthi umuntu akashintshi except ushintshwa uNkulunkulu kuphela ezenzweni zakhe. Ngathi sengitholile okuningi ukuthi waqola omunye umama, it was 100 and 180,000 wamqola omunye, omunye wamqola 80,000, umuntu nje oqola abantu. Ngathi hayi, le nto lena angifuni nokuthi ukuthi bamkhulula ejele, lokho yaqhubeka lokho eyenza, ngifuna ukumdalula ngimveze. Lokho ukuthola after senikhokhelene le mali? Yes. Ngike ngakubuza umbuzo ekuqaleni ukuthi le mali le okanye le ndlu, indlu uyithenge ngokuyibona ey'thombeni, awuyithenganga ukuthi hhayi, wayifikela wena? Yes, mengiphendula nje umbuzo wakho, u ngayithenga ngiyibona ey'thombeni. Ey'thombeni. Yes. Okay, ngifuna nokubuza ukuthi mhlambe yini eyikwenza ukuthi umthembe ngaleyo ndlela lo baba, ukuthi ungathenga into oyibona esithombeni ungayifikelanga wena kuyona? Yebo, muhle umbuzo wakho. Yabona, ukuthi ngimthembe lo baba, number 1, ube ubaba ohloniphekile, ube ubaba omuntu omdala, yabona, ngenxa ukuthi mina ngikhulule ngikhule ukuthiwa umuntu omdala uyahlonishwa. Kube nje kwakumuntu osemusha, umfana osemusha, ngangeke ngimthembe nokumthemba. Ngangimbona futhi ukuthi cha, ngeke aze alenze iphutha, kanti hayi, angibuzanga elangeni, kanti ubaba omkhulu ukuthi yabo, yabona. So yes, yabona, so manje ngathi hayi, ukuthemba umuntu hayi, unless umuntu ka oshumayela izwi kaNkulunkulu, ngothemba yena pha, except umuntu oshumayela izwi kaNkulunkulu, yabona. Okay, lo baba uthi njengamanje usejele? Usejele, yes, eSun City. Use-Sun City. Yes. Icala aboshelwa lona kwaba yileli noma akhona namanye aboshelwa lona esehlangana wonke? Awu2 amacala, elokushaya nelokukhwabanisa. Ushaba? Ngathi wayishaya unkosikazi wakhe. Oh. Yes. I-police station yayikusiza yiphi leyo uthi ijabulanga ngayo, indlela yayikusiza ngayo? I-police station yase 15. Khona e-Alexander? E-Alexander, yes. Yibo laba abengenzi kahle izinto? Yes. Okay. Yes. Ngiyaxolisa ungena emlonyeni. Because yabona, kube bebemazi umuntu, bakwazi ukufreeza iaccount yakhe. Babe kumele ukuthi batshele abantu basebhenki ukuthi umholo ongenayo maba transfer kumina. Yes, ngangifuna lokhu ukuthi kwenzeke kanjalo ngoba waze, I think it was around between September le wakhokhela ummeli, yabona. Inkantolo yambuza ukuthi why ukuthi ube nesikhathi nemali yokukhokhela ummeli, u i-victim why ungayikhokheli yona imali yakhe? Wathula, understand? Wathi by November nge-26 uzothola ibonus emsebenzini, uzoyikhokha seyonke imali, yabona. Uveza ukuthi ekuqaleni waqale wakhokha u-2000? Yes, 2000. Mawukhokha u-2000, ekuthembisa ukuthi uzokwenza, uzoqala iprocess. Yes. Wagcina ukhokhile u-2000? Ngakhokha. Kwakuthatha isikhathi singakanani ukuthi uphinde ukwazi ukukhokha enye imali futhi? It's kusuka from nge-19 kuya nge-26. Ngifuna ke into engizama ukukisa kuyona ukuthi since waba nakho ukusola after ukhipha u-2000. Yini le yasikwenza futhi ukuthi uthembe, futhi uthembe to a point ukuthi ukhiphe imali enkulu ke kuno 2000? Baba, yabona, I think lo muntu uyesebenzisa imithi. Oh. Yes, wayesebenzisa imithi, and futhi ngiyalivuma icala lami ukuthi kona njengoba isikhona imali, amandla okukhuleka esehlile, wabona. And futhi into eyangenzisa amandla okukhuleka, ngilimele, ngisanda kulahlekelwa ubaba, yabo, yabona. Ezinye izinto kube bengikhuleka, uNkulunkulu bezongikhombisa ukuze ngibuka ngisheshe ukwazi ukumbona. Yes. If ifamily yakho futhi nalomuntu, umuntu owawazi yena, ungazi lutho ngaye mayelana nefamily yakho nalomuzi wakhe nje, ukuthi uhlala phi, ongamazi? Ya, kona lo ngiyayiblame kona ukuthi ngayishayisa kakhulu iphutha, ngilaba kimi kakhulu ukuthi ngithembe a stranger, yabona, ngoba isikhathi samanje siphila ezweni elibi, yabona, because into yangenza ukuthi ngimthembe, kwakunento elokhu ingidonsa ukuthi mangibe very close naye, even noma abangani bami laba engangisebenza nabo, o-colleagues bami, bathi uhlukana nalo baba, lo baba uyiscam, understand? Kodwa lokho engimthembe njalo, kube khona into engidonsayo ukuthi mangisondelene naye, yabona. Ngathi hayi, lo muntu ngempela usebenzisa imithi, kunezinto ayisebenzisayo, yabona, ngoba yabona ukuqola bamthanda nasemsebenzini la esebenza khona. Ngizwile nje ngaye ukuthi abamthanda noma ekhwabanisa, kuthiwa lo hayi ngempela ucela imali left and right and center ebantwini, cela ama 20 rand, yabona, kuze akwazi ukuqola abanye abantu. Mhlawumbe mangabuza into ethi kukhona konke sekwenzakalile, mhlambe yini ongathi uyayifisa, indlela okungenzeka ngayo ukuze kwazi ukuthi lesi simo mhlambe sifinyelela khona ekuthenini ukuthi kulungiseka khona? Mhlambe yini oyifisayo, ufisa nokuthi kungenzeka kanjani? Yeah, mina isifiso ebengisifisa ukuthi ingalo se-South Africa yomthetho yenza ubulungiswa esayidini lami, ohlangothini lami, ukuthi noma eboshiwe, ngiya-understand ukuthi uboshiwe, kodwa nami bakube khona isinxephezelo engibe ngisitholayo, ngoba umuntu awumbulali ngommese nangesikhali kuphela, kodwa umuntu wasumbulele spiritual, wamlimaza emotional, umlimele umuntu, ulimele. Uhamba estradini like a walking dead corpse, yabona, yabona. Nami ngibona ukuthi lo baba ungilimaze kakhulu, ungishaye ngodumo lwengozi engeqwantwala, yabona, ungishayile, ungilimele, limele ngaphakathi. Ukhona omunye umuntu osibukela lapha ekhaya ongathola ukuthi naye kukhona into ekanjalo ethi mayimzingele, na uthole, uzithola ethemba umuntu, maybe mhlawumbe adayiselana imoto, ngabe umuzi, ngabe yini, ngabe isite, whatever, mhlawumbe umuntu ongamsiza lapha ekhaya ukuze naye angayithola i-victim, iziphi lezi zinto ofisa sengathi ngabe wayinaka ekuqaleni, ezinye zazo ukuthi mhlawumbe zayingama-signs kodwa wangazinaka? Sengisho lokho ukuthi mhlawumbe ama-signs escammer, ukuthi umuntu angagcini sewela kuwo lowo mgodi lowo othola ukuthi wena wawela kuwona. Muhle umbuzo wakho. Yabona, ama signs escammer ngiwabonile, kodwa mina ngawashaya indiva. Ngangawabona ukuthi umuntu akufonele njalo, number 1, ukuthi alokho ekufakela ipressure ngaso sonke isikhathi. So mombuza ngezinye izinto eziqondene nalento esuke ekuthengisela yona, angakutsheli direct, kodwa lokho ekutshela ukuthi woza, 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 ukhululeke, woza, woza, ngoba ubelokhu engitshela ngale ndaba yendlu, izinto ezikanjalo, yabona. So ngagcina nami ngihehekile, yabona. Yes, ngabona ukuthi hayi, yabona, umuntu ekutshela ngale ndaba ukuthi muhle lo muzi futhi ngakwazi ukulungisa izinto ezikanjalo, engibonisa ubuhle, ngithi hawu, asikakawuboni nokubona lo muzi, ngicela ukuthi ngiyobona ke. Elokhu engiheha ukuthi hayi, endaweni ku safety nawe, yabona nje kunjani, ngakwazi ukuthi ngikwazi uku-extenda, ngikwazi ukuthi ngibe nama room ngaphandle, yabona, izinto ezikanjalo, yabona. So njengoba ngiphendula umbuzo wakho, i-red flag number 1 ukuthi lo muntu bengifonela each and every day. Kungakho nolodwa usuku la engangifoneli khona, yabona. Nganakisisa ukuthi ama red flag belokhe ngwaziba, kodwa kukhona into engitshela ngaphakathi ngapha ukuthi hayi, there's something, ayikukho into eshaya amanzi la. Kodwa ngangayinaka zonke lezi ngoba bengimhlonipha njengomuntu omdala. But umuzi kwakuwumuzi odayisayo wona? Ngitheme ngukuthola ukuthi le lesithombe lesi usidownload online and nalomuntu lona uhlala emkhukhwini, nale muntu angitshela ngayo akanamoto, akanalutho. So imali ayithathayo ehola emsebenzini ubheja umahosha, sorry ukusebenzisa le gama, ukusebenzisa ulimi oluqosheme, angizami ukuhlanganisa ukuhlambalaza abantu besifazane, but ngifuna nje ukulibeka ngolimi oluqoqekileyo nje ukuthi uyahamba enze imikhuba kumethola imali, yabona. Akukho nje into ebambekayo ethi yena, yabona. Uma wayekudayisela lo muzi, ukudayisela lo muzi egameni lokuthi umuzi wakhe, noma yena uyi-agent, noma uyakuplaka nje lo muzi udayisa umuntu yena amaziyo, wayedayisa ngaliphi igama yena? O wewudayisa ngokuthi kunomuntu amaziyo othengisa indlu, igama lokuthi kunomuntu othengisa indlu. Kodwa manje wayimali yakuyena ma kunomuntu amaziyo othengisa indlu? Ya, umbuzo omuhle, cause ngambuza ukuthi lo gogo na akanayo na i-account, wathi ugogo unayo i-account. Ngathi mina, why singayifaki ku-account kagogo? Wathi ugogo i-account yakhe yeSASSA, yabona. Ngathi why pho iSASSA? Ngoba uyakwazi ukufaka ikhadi emshinini, ukwazi ukukhipha imali. So wathi hayi, once kwangena imali enkulu izosuka imvalele umndende wakhe ugogo, washo lokho. Wena njengoba uthenga, wenza wonke lama payments njalo njalo, bakhona abantu mhlawumbe uthi baya ku advisor ukuthi hayi, yazini, asenze kanje, asenze kanje, okanye mhlawumbe ababa ofakazi bakho ukuthi hayi, njengoba naye uthi mhlawumbe wayenza sona lento le egameni lokuthi hayi, udayisa umuzi kagogo, wena ukhona umuntu onaye mhlawumbe ethi ukuthi hayi, onjengomuntu oseduze kwakho okulekelelayo ekuthengeni lo muzi? Hayi, ngicela nje ukulivuma iqiniso, ngoba lento lena siyasenza sobabili, kungekho umuntu wesibili nowesithathu. Ngithe mina after eseyithathile imali, kwaba le ma sengifaka abanye abantu. Yes, bengifuna ukuthi ngishaye umama ngesurprise ukuthi hayi, nami sengikhulile, sengiyindoda, sengikwazi ukwenza izinto eziright, yabona. I see. Yes, bengifuna ukwenza njenge-surprise ukuthi umama, ngithi, "Mama, bheka, yabona ukuthi le mali engiyitholile angizange ngidlale ngayo, nanka amandla aphelele la," yabona. Lo baba uthi uboshwe u5 years? Yes, u5. Uboshwe ngamuphi unyaka? Uboshwe this year. Oboshwe this year? Yes, ngoJanuary. NgoJanuary? Yes. Okay, njengamanje usejele? Yeah, usejele. Usuke waya mhlawumbe kuyombona ejele? Cha, angikaze ngimkiye. Awubungakayi kumbona? Yes. Khona mhlawumbe ake sithi nangu uyakubuka njengamanje, uyayibuka le episode, yini ongayisho kuyena mhlambe nje engathi nje nangu okhulume naye, mhlambe lamaphi lamazwi ongawasho kuyena njengamanje ulalela, uyabuka? Mina njengomuntu omxolelile, ngingamtshela ukuthi baba, ngiyamhlonipha, ngoba ngabe ngimbiza ngegama elingasile. Ngiyamhlonipha njengomuntu omdala, ukuthi isiluleko engamnikeza sona, ngoba yimbi lento ayenze kwabanye abantu, ihlaza isithunzi samadoda, number 1. Number 2, kumele ukuthi ashintshe emkhubeni yakhe ukuze abe indoda eqotho, ngoba yena umuntu ohloniphekile, kodwa nje lemkhuba le engasile la yenza, kumele ukuthi ayiyeke. Yes, or else indaba yokuthi angaphephela kuyona, avele nje aphephele ukuthi ayinikele impilo yakhe kuNkulunkulu, ngoba abantu ngesenzo sakhe bakwatile, abantu bamlimaza nokumlimaza, kodwa ayikho indlela eyomsindisi ukuze aphephele kuNkulunkulu, ayinikele kuNkulunkulu. Mfowethu, siyabonga mani, mfoka baba, siyabonga kakhulu. Sithemba ukuthi uzosizakala even nasemoyeni nje wakho kuyona yonke lento eyakulahlekela. uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu. Mhlambe nani bazalwane bami lamakhaya, if ufuna ukuthenga umuzi, make sure that you involve abameli. Khona siyazi ukuthi nabanye abameli sikhona sebaba zigebengu, njalo njalo, kodwa make it a point ukuthi at least qala ngokuthemba abameli and then bese uthemba leyo seller leyo esuke idayisa leyo nto leyo. So ungaveli uzenzele, because many are people of which uthola ukuthi bagcine bebe scammed egameni lokuthi wayethenga umuzi, wayethenga isite, wayethenga ini ini, njalo njalo, zonke lezi zinto. So make sure that you involve abameli. Mhlawumbe nje mfowethu, nabantu abangafisa ukuxhumana nawe ekuthenini ukuthi bakwazi ukukusiza nangalolu daba, mhlawumbe ukhona umuntu ongakusiza nalapha ekhaya, bangakuthola kanjani? If kuvumelekile, ngingayishiya inamba yami. Khululeka, mfowethu. Yes, inamba engitholakala kuyona, it's 082 22 32 810. Yes. Ngiphinde futhi. Yeah, uyiphinde, yeah. 082 22 32 810. Inano WhatsApp, iyafoneleka, yes. Yes. Sengiphetha nje ukuthi noma ngabe ubani o ofisa ukwenza something, ukuthenga indlu or ukuthenga imoto, noma ngabe into ephathekayo, aqale njengoba ubaba eseshilo, involve amameli, involve namaphoyisa, bahlangane e-police station, kube khona i-mutual agreement, kube khona isivumelwano, kube khona umuntu ozosayina, kube khona ukuvumelwano, kube khona nabameli ku-process abayenzayo, ngoba yonke into esiyenzayo manje abantu bayascamwe left and right and center. Wow, mfowethu, siyabonga kakhulu, my brother. Thank you so much, man. uNkulunkulu akugcine, mfowethu, akufihle. Babukeli bethu bonke lapha emakhaya, sibonga kakhulu ngesikhathi senu. Nithemba ukuthi this episode was full of awareness, njalo njalo, nokusiza nje nawo wonke umuntu osaplanayo nokuthenga indlu, planayo nokuthenga umuzi, njalo njalo, whatever property afisa ukuyithenga, ukuthi make sure that you invite, you involve abameli, ungazenzeli word, because you'll find yourself in big trouble like this. Asibambe lapha ke le episode, sibambe lapha just for today. Ningakhohlwa, ngomhla ka-31 October siyobe silapha neDlamini Multi-Purpose Hall eSoweto with our last gathering of the year. You do not want to miss this day. I want you to diarize lolu suku lolu as early as now, as early as now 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 now, egameni likaJesu. uNkulunkulu anifihle. 0788 417 844 if you want to be in contact with us or you also want to come to the show, egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Thank you, sir. Siyabonga, baba. Ngiyabonga mina.